like ukuthula nento kubi ngoba omunye umuntu angasehlekelwe into efanayo. So ukuthi mhlawumbe kube why wasizistori sakho yes. Mhlawumbe kwakuzomsiza ukuthi abe watch. Okay, so but ngangisemncane man when this happened. Okay. Not that young, but ngangisemncane yabo. Ngangazi lutho. Ngiyakhala nabantu ngangisabathemba nani yabo. Especially abantu besifazane because okay, shuthi ngangikulayini uThimba ngizodeposita imali enganginikwe ekhaya yabo. Kwakuyami ngizofaka i-account yami. Mangifika lapha kulayini kunogogo ophambi kwami. Angibikela nje ugogo uxoxisana kancane ngibona ukuthi athi uyasaba ugogo like ngathi akajwayele lezi zinto zama-bank. Okay fine. Ugogo mefika lapha ethilini afika abe nenkinga bese sicela ngimsize. Athi ugogo ufuna ukuzokhipha imali engango-4,000 rands. Hayi ngithi mina gogo indaba mhlambe ungazami ukuthi ukhiphe u2 uma kuwukuthi u4 awuvumi yabo. Mhlambe yabo lezi zinto zama-limit mhlambe ukhiphe u2. Hayi gogo qhafaza zami. And iphini yakhe ngathi right like enze ugogo azamkhipha u2 ungavumi. Ithi naye sama u1 no1 ungavumi. Hayi qala panic ugogo panic. Angitshela athi inkinga manje ikhadi kahle kusilona elakhe elomnyeni wakhe usanda kushona manje kumele athenge imbuzi kuze kuzowenza umsebenzi angazi kanjani. Yo sengine stress nami bese ngixoxa izinto ezinzima kangaka yabo. Ebese ethi mina manje nemali yokugibela ubuyela ekhaya kasenayo ngoba manje ibizophuma kuyona le imali ade ezoyikhipha la. Kithi mina gogo malini ubuyela ekhaya. At this point isesukile ke manje i-ATM yabo because manje kangazi ukuthi manje uba dizi ngabo ngimhlalise phansi lapha kuThimba umhlobe lo wakuThimba kunema bench la ukuhlala ngimhlalise lapho bese ngimbuza ukuthi malini ubuyela ekhaya. Athi hayi ayobuyela ekhaya 50 rand yabo. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngimnikeze lo 50 rand yabo abuyele emuva yabo mhlawumbe ngipheleze ngise rank yabo. Ngimbuza igibela la ukuthi ugibelele ematsheni. Hayi ngithi hayi okay ke gogo ayicanga ukuthi ayibona nami lo 50 rand anginawo because nami utekisi engizongithatha ngibuyisele ekhaya u20 rand yabo. Enami nganginaleyo mali nganginayo nemali ngisho ukudlula etolo ngangizodeposita le manje bese ngibuyela ekhaya. Kulungile ke hayi kushuthi khona ubaba kade semva kwami wasizwa sonke istory because wesemva kwethu mase ephume e-ATM ezikuthina thawu ngiyazi ukuthi ugogo unenkinga kanje abukeke naye ikhathazekile njengoba nami ngangikhathazekile ngogogo yabo. So ngichaze istory kwakhona namaphoyisa khona lapho bayikulayini nawo eze ku-Capitec nje they were in full police uniform. Hayi athi baba indaba ningakhuluma namaphoyisa lawo mhlawumbe khona iveni eduze bathatha ugogo bambuyisele ekhaya yabo. Hayi ngikhuluma because phela usenenkinga ugogo ubuyela ekhaya nginasenayo imali ubuyela mhlawumbe kube ngakusasa bazoyilungisa indaba yakhe yabo ka-Capitec. Hayi ngikubi mina ke futhi okhuluma namaphoyisa ugogo asakwazi ukukhulumela khuluma namaphoyisa batshele sonke istory bathi angeke bakwazi ukungisiza ngoba manje bona kahle bala eCity Hall basebenzela khona so masidinga usizo kuzomela sihambe se-police stage and ngangawazi mina ama-police stations asedrobheni angazi nokuthi uphuma ngalapha yabo. Nje ngibe confused ukuthi why labantu laba bengasizi yabo. Okay fine nathi baba hayi yazi ngiyacabanga ukuthi i-branch yaselo cause kwakumele ngene phakathi kwi-branch angini ukuthi mamsize eyivaliwe i-branch yase-PNB. Athi ngiyacabanga ukuthi i-branch yase-Scottsville isavulile cause la edrobheni yashesha ukuvala. Hayi athi indaba ngingani nginihambise kulungile nginemoto ngizonithatha ngemoto yami ngihambise khona eScottsville first sibheke ukuthi i-branch evulile mhlawumbe bazoyilungisa inkinga yagogo yabo cause ugogo wayenesiqiniseko ukuthi ikhona imali and umyeni wakhe wayekade emtshela iphini e-right basanda kulisebenzisa nekhadi ebakukudala belisebenzisile imali ikhona kuleli khadi. Hayi athi ke lo baba hayi asambeni seScottsville ngivume for some reason cause angibona ukuthi ugogo mefika lapha uzofika khulunyelwe bakhona lapha eCapitec yabo. Nje ngivume for some reason angazi ngempela I feel like kwangamele ngivume kwasekuqaleni kwamele mate ufuna ukumhambisa ngithi okay hayi hambani mina ngithunyiwe kahle khona izinto engizozenza nami angeke ngikwazi ukuhamba naye yabo. Hayi uyabona nje ngididize nami ngivuma okay fine sihambe masifika eScottsville sifike i-branch yakhona nayo ivaliwe kuvula ama-ATM kuphela yabo. Nje uyasheshisa nalo baba nona nje yasheshisa fika ukuvaliwe la samenze Hayfield yabo. Yabo nami nje sengiyalandela nokho kushawa ibed nami sengiyalandela bona ugogo uyalandela nje yabo.
Sifike nase-Hayfields nakhona ibranch yakhona ivaliwe. Ebese ethi ubaba lona, kukuphi ekhaya? Ngimane ngikhambise ekhaya yabo. Athi ugogo ekhaya kuseMbali. Yabo, ngiqale ngicabanga ukuthi kombi ukusuka edrobheni uyeMbali 50 rand. Hayi akwazi. Hayi, noma mhlambe canga ukuthi hayi mhlambe ubefuna ukuthi nakusasa abe nemali yokugibela ukuthi asuke ke eMbali ephinde buye eze edrobheni mhlambe bezozama ukulungisa inkinga yakhe. And I think ngaleso sikhathi yayingasebenzi imall leyase Edendale. Hayi, mhlambe ufuna ukuphinda abuye ezoluntunja, ezolungisa inkinga zakhe ngakusasa udinga imali yokugibela. Hayi, ebese ethi ubaba ngcono sikubuyisele ekhaya yabo, athi ngcono ucela ukukubuyisela ekhaya yabo. Hayi yabo, mina ngisaxakekile ngithule. Masifika eMbali sifice umuzi nje alright yabo, omuhle, ehlika ugogo ahambe kuba ngathi uyangena endlini. Ebese sisuke sihambe sengiyacanga ukuthi hayibo, sengisele ngedwa futhi manje nalo baba lo engingamazi. Yabo, ngine-stress njengamanje, ngine-stress. Hayi, Thesuka athi hayi lo gogo nje ngathi udlala ngathi ngiyawazi lo muzi lona, banemali abantu abahlala kulo muzi la, kwazi ukuthi lo gogo engahlupheka aze angabi nemali yokugibela. Hayi, lo gogo nje ubefuna ukukubamba, lo gogo ubefuna ukusibamba yabo. Mina ngiyacabanga ukuthi lokho mhlawumbe usebenzisana naye lo baba lo, mhlawumbe mabesuka la kwenzakalani yabo. Ngididekile, ngithula, angisakwazi nokukhuluma yabo. Ngiyacabanga ukuthi ngenze njani yabo. Ngivula ifoni sengiyamtshela ngithi mina ngisacela ungibuyisele eCapitec ngiyowenza lento kade ngivele ngizoyenza. I don't know if ugogo bekazama ukungibamba or what. It's fine, kulungile, usekhaya, mina nje ngicela ungibuyisele la ungithathe khona. And then aqala angisweet talk lo baba athi so manje nje umane wa decide ukuthi umsize. Ngithi mina ukahle ubengicelile vele ukuthi cela ngimsize ube nenkinga angenayo. Athi hayi umuntu right, echa right, yazi you like you deserve to be awarded or something. It's okay yabo. I just try to be friendly yabo, but angisakhululekile. And then mangithi cela ngibuyisele eCapitec, angangibuyiseli, angazi athi he has to pass somewhere or something. Okay, hayi yabo, ngithule. I was like, okay, at least we're in town. If anything happens, I can just open the door, mhlambe nje ngimane ngirule pants or something, I don't know. Hayi, ahambe angithi angilazi kahle idolobha but kombe kukuphi angilazi idolobha wages, but kunendawo I think la mawuya ngako Botanical Gardens like kunamahlathi layo yabo. So kukhona eminye imigwaqo uhambe uzofika ehlathini la akukho lutho nje, it's just a dead end yabo. And then he drives a drive kulo mgwaqo lowo yabo. And ngiyabonga ngithi hayibo ngoba khona lutho nje lapha yana, a drive azajike afika apaka imoto lapha ayijikise umgwaqo uhamba so afika ayipaka imoto ivundle umgwaqo u-straight ifike ayipaka ivundle kanje ngale ndlela yokuthi like mawungale awuboni kahle ukuthi kukhonani ngale yabo. Nabantu abadlula emgaqweni ngeke bakwazi ukubona ukuthi emva kwale yamonto kwenzakalani. Lapho ngathandaza yonke imithandazo ekhona, ngimncenga nginxusa uNkulunkulu ngithi kodwa what did I do to deserve this? Ngoba phela Nkosi yami mina bengithi ngisiza ugogo kade nenkinga, sengizokwehlelwa into embi kanje. Afika apaka imoto, ngithule ngibamba ifoni yami kanje, ngiyacabanga ngifonele ba ngizothi ngizoqala ngala ngifonela amaphoyisa, maybe I'm exaggerating. Hayi, aphume ubaba emotweni ngangihlele ngala anyabona like how we usually sit la ku-Uber ukuthi uhlala abathanda uhlala emva kwakhe, uhlala ngala eceleni. Aphume afike ezizovula isicapha sami lapho like angikwazi nokudescribe indlela engangizizwa ngayo ngaleso sikhathi. I was in so much shock. Avula isicapha sami aqede athi ucela ngimuphe ihug yabo. Ngithi mina Nkosi yami, mangimlwisa lo muntu ngithi cha ngifuni shuthi phela sizoxabana ngidonsa ngijejele kona lamahlathi yabo. Ngisukume ngimhage ebese ngiyibuyela ngihlale kwi-seat same time
ebese yami ahlehlele so ebese ngithi mina ngicela ungihambise ekhaya. Sengicabangile ukuthi manje bangifonele ekhaya baloke bengitexta bathi angibuyi yabo, sebe worried cause ngithule ngicela ungibuyisele ekhaya sikhuphe ekhaya nge-6 empumuzo. Lapho ngiqamba amanga yabo, nganginqena nokumtshela ukuthi ekhaya kukuphi, but kwakunomngane nami owayehlala empumuzo and ngangibona ngathi kuseduze from where we were. Yabo le ndlela le esuka edrobheni yempumuzo kwakuyilawo mahladi lawo. Mengicabanga ngithi mina ngihlala empumuzo kusekhaya. Okay, athi hayi, okay kulungile-ke. Avala isicabha sami angene emotweni angihambise. Ngiqale-ke ngitext umngane wami ngithi ongifonela, please just call me. Angifonele and there was a guy yabo, kwakumuntu wesilisa yabo. Kufonele ngimtshela ngithi ngila yabo. Yena shuthi like kungathi ngikhuluma nobhuti wami yabo, ngiyamtshela ukuthi hayi ngiyeza ngiyabuya yabo. Ngimtshele ebese ngithi akangehlise esikoleni eLadom. Fike ngehla lapho ngahlangana nomngane wami ngamxoxela ukuthi hayi sekwenzeke kanje. Ngagibela itekisi ngabuyela ekhaya. Abuyela ekhaya. Abo nje ukube ngangibhisa uchama ngangizofika ekhaya nginokumchamo. But into engayisho nje ukuthi angazi kwenzakalani ngalo lasuku ukuthi kubani kahlahlweza ungibamba bobabili, ubaba lo nogogo babehlangene noma kwakugogo kuphela. Mhlambe sathi masifika embali mhlambe kwagcwele abantu babengeke bakwazi ukuyenza lento abantu bafuna ukuyenza. Kwagcina sethi akulungile mthatha umyise emahlathini alapha edrobheni. I don't know, but into engayisho nje ukuthi laphayana ngasizwa nje uNkulunkulu. Ngalesikhathi lesi nje decide ukuthi kulungile ithi ngimbuyisele kubo. Kukhona nje lento eyafika kuyena eyathi nje kulungile angimnyekele because isizathu ukuthi angiyise lapha kulela hlathi kwakuyini. Every day ngiyasho ngithi hayi mina ngiyamazi uNkulunkulu khona shame wangisiza le day wangenelela because ngathandaza ngathi what did I do, ngenzeni yo. And nje ever since ngathi nje idolobha, me in town, me and helping people. And kunzima because sometimes uyahlangana nomuntu omdala osuke edinga usizo ngempela kodwa ngeke abo nje indaba ukusiza abantu ethawini. Mhlawumbe angithi umuntu mhlawumbe umuntu omazi ukuthi hawu ngoba umakhelwane wami nje lona yabo. But nakho nje lokho bonje mawusethawini enza into ozoyenza ubuyele ekhaya. Ngisho kukhona ukubingelelayo yebo uhamba ungaloku nje uxoxa nabantu especially ongabazi. Hello Mzansi, welcome to Mgosa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. A young lady is telling her story of how she almost got kidnapped. Kesana iyabona lento yokusithi abantu abadala bathwala edrobheni. Nowadays abantu abadala ngibo labakhohlakele kudlula wonke umuntu. When you feel sorry for a person osemdala uyazama uyamsita, and it's gonna be the end of your life kesana, because la mhlabeni you no longer know who to trust, because live ave limanzonzo lipetukile, bantu bakhohlakele ini, especially laba labadala. So ivideo yakhe lena uthi like she was just trying to send a warning to wonke umuntu because uyaqokuthi le video ingamsita lomnye umuntu. It's a good thing though ukuthi waphepha. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out. Goodbye.